KP kula ukhulumeza madoda nami madoda khulu KP amadoda abadamna makoje emsakazo nje uhamba phambili madoda ikhula FM ngasifonela bothanda laphana uyayibona number yethu lapha screen khona lapha screen ithi 0609161237 inamba wasifonela kuyo lapho mbukeli ithi 0609161237 wasithola khona njengamanje emsakazweni wethu live emakhaya ungabiza bonke abalelo babizayo biza ukhonze awu madoda siyothatha sikubeke gishim sana papa Sabatata makas, tata po special sihle. Ushula, nuthi Kinuba. Tata po play madoda lapha emakhaya, uphila madoda shaya izandla. Sathatha lapha abalele emakhaya babejabule ngohlelezi hamba phambili Khula FM. Oh, umsakazi uhamba phambili kunayo yonke bayazi babukela emakhaya. Oh, yo. Ipova lesigijima ngalo lithi inkonzo le ehlezinye bakwethu bayazi insimbi ehlezinye ushembe basho njalo usho njalo ipova lekathi yadika umuntu ekhathele kuyokhuleni uthambo lembolo endala eminyaka ngazi kanjani njani sigijima ngalo ipova khuphula lapho sizwe ungakhonza lapho udlulisa umkhonzo umuntu wakho osekhaya ingakuzali ingabubani ubhuti okanye ubaba siyadlulisela umlayezo ukhonze lapha emakhaya njengoba sisho inamba ikhona lapha 0609161237 sikudlulisela umkhonzo okanye umlayezo iphinde ibize 0609161237 06161237 iphinde futhi khona ungayizwa 09161237 yona number ongasithola kuyona leyo ungafona njengamanje fona lapha emakhaya bakwethu nisifonele lapho ushiye umkhonzo wakho ukhonzo akunandaba ngine ifone nendlebe lodwa njengephola kade nendlebe lodwa umuntu ekade ekuleni imbongolo nendlebe lodwa bakwethu nami ngilana ke madoda ngidlalela angithi sayidlalela la uyadlalela makwethu lapho ungashayela lapha enombolweni ethi sibhalile lapho phone lapha emakhaya iyasho ukuthi 060 ithi 91 ithi 61 ithi 237 fona lapha emakhaya bakwethu sibize ngiyala lapha usive Mzimeli Ncashi uyaphakamisa lapho uphakamisa ufaka umlilo bese phakamisa izandla uthi nathi siyaphakamisa lapho bese kuzoba usive also live Skelem uthi King Nuba uhleli nale chap inekhanda elikhulu ngizoba nani until the last minute usho njalo noma nje ikhanda uthi yalibona ikhanda laphana bese kuzoba uCapster live phinda inamba
Oh madoda phinde inamba la. Nangu nomcebo lapho sikhuphuka ngonomcebo manje. After unomcebo madoda sibamba ama calls. Sibamba ama calls. Abafona abantu bafona baphinde inamba KP ungayisheshisi manje. Ithi 0609 161 237 yona number ozothola kuyo 0609 161 237. Sunama kasibonakele Tukuthela yakima phezulu Kunakile Umhlaba kungehlule Ilole ayikho lula Sunama kasibonakele Tukuthela yakima phezulu Kunakile Umhlaba kungehlule Ilole ayikho lula Ungenisa wabhinga uthi Thola moya wami ngoba umhlaba kungehlule Moya wami. Moya wami. yazi ngejensi Moya wami. Moya wami. Moya wami. Moya wami. Moya wami. Moya wami. Sunama kasibonakele Tukuthela yakima phezulu Kunakile Umhlaba kungehlule Ilole ayikho lula bahleka ukuthi siyadansa wena bahlekana usho lapha ngicebo Oh. Awu madoda phela madoda besindedla ngani madoda unomcebo icrush ya madoda nami yangicrusha ke madoda unomcebo washo njalo kuma comment Washo njalo ama comment evideo yakho ekhaya wathi nomceba hayi ngiyamcrusha kana mva ngiyamthanda nami ngiyamthanda madoda unomcebo. Awu madoda sibizo lapha umabhalele uthi yo hayi King Nuba uyimuthi awu madoda up until uthi caba uthi up until ucaba uthi awuzanga nayo le ngoma King Nuba wayishiya kangaka. Hey vile nje ngijayivelayo madoda. Ospe sesibabizile bakuthi abanye sobabiza bakuthi siyakuphuka lapha nayi number yethu sesifonele kuyithi 060 ithi 91 ithi 61 ithi 23 ithi 7 bakuthi ungasithinta lapha bakuthi sibize njengamanje sibambe ikholi yakho la sibambe ikholi yakho angithi sinani bakuthi because ungasifonela njengamanje madoda usifonela si-on osh ishi Moya wami. Madoda besingikhuphula ngayo madoda unomcebo esho kamncane ethi moya wami ethi umntakazi kodwa moya wami bakwethu. Lapha semakhaya bakuthi sicela ukuthi nifone abafuna ukufona bafone bathi abafuna ukukhonza la online bakhonze la online bakwethu. Sikhona madoda sintida ngayo madoda manje singikhuphula ngisebakhuphula ngevision enceke ngiyamthanda maskandi nceke uze lapha ethi ngeke ngizigane kumina mkhulu ithini nceke ethi vele ethande ematungeni. Awu madoda Uzamsakazweni bakwethu Khula FM sawubona. Siyaphila njani? Awu madoda sikhuluma nobani? Awusipesihla sibongo sidonsa kuphi specific ukuphi nendawo ukuphi nendawo kuphi village awuzwakali kahle inkinga khona umuntu ofonayo lapho sicela usiphindele uhlala ukuphi nendawo bhuti ngithi sicela usiphindele ukuthi ukuphi nendawo Alright sibonga kakhulu kakhulu lapho ukuthi sikhuphule usiqhubeke njalo silale
Isazibambalisana ngathi ngigcoka manje ukuthi udlungelwa akayilona igcoka mephathula nje lingathini leziphephukelayo bakuthi udlungela ngafanisa lo dlunge. Hawu. Asibanga Good night, love. Good night. Danke bye. Siyabamba ngokhozi lapha emakhaya bakuthi Sikhula FM la. Ungafona nje if uyawafona Ungaphinde ufone, bawethu. Sebamba ikholi yakho. Hayi. Bayabuza. Biyashina bekhula FM madoda ungabiza ungazifonela njengamanje ushayele ku 0609 161 237 0609 161 237 njengamanje. Siqed. Awu madoda sekhula FM sawubona. Kunjani bafu? Sibona ngelazi lelizwi incebo. Sikhuluma nobani konje bafu? Sibona kakhulu wena masibona nangeThekwini eGagasini. Sobabona ngoLesihlanu eThekwini eGagasini iyasho ingoma kodwa thina sobabona ngoLesihlanu. Sobe sibabona masekuvuma inkosi. Masekuvuma inkosi. Asibonga kakhulu. Cela uphinde usubscribe na ku-YouTube channel yethu King Nuba Media uyosubscribe khona. Danke bafu. Danke kakhulu. Sure. Fona lapha emakhaya bakuthi ngasifonela lapha emakhaya sebebamba amakholi yakhe jana bakuthi ungadinwa uma ngaba besabhizi phone uphinde ufone ungadinwa ukhuphula kusizwe uthini for phuma Kishima lapha madoda bakuthi yini ngonyakaze bana onyakazika nonabizwa yini Kishima lapho Ishula madoda nawa ingaphezulu. Madoda yashula mnandi madoda pomfana wasemajuku wena uthi ishula madoda yena uyishula madoda namabili ngaphezulu uthi 12. Amadoda yazazi sizamakhaya ukuthi oyisizemakhaya ishula madoda wayu. Uzibani insizwa mephelele bonke. Sizaphelele madoda. Amadoda sishwa kanti lapha emakhaya sithi Khula FM madoda sikhula ngomculo masikandi njengamanje. Madoda sishwa madoda sithi maye abalale kahle abantu. Madoda uyanithanda ukhulumeza. Madoda zimnandi kakhulu ngoba esikhuphuka ngazo madoda lapha eKhula FM madoda. Ngabiza noma yiphi ngoba ifuna sithi yona njengamanje sifonele njengamanje usho ukuthi ufuna yiphi ingoma. Mike kama wewe sio
Gijima lapha emakhaya manje sithetha ngayo manje. Asibambe lapha namakhonze emakhaya bafona balele emakhaya bafona balele emakhaya. Sawubona. Awunjani madoda sembithuna yebo ngena madoda ngoba la sembithuna la. Hey. Oh indaba ephika bawethu thina sokudla sivuma ke sidla sivuma thina ngesiphi ngisho noba imbi kanjani into sidla sivuma sithi hey ayimbi lento siyayidla kona ngoba imbi ngongena kwenye option thina soyidla sivuma nje usibonela ukuphi kodwa yaphuthi thina silana ayibika ke silawo swabomakhelwane nje asibonge kakhulu Braz uqhubeke njalo nje usilandelela ku Facebook. Danke Braz. Abawothanga ngena abantu besilisa kuphela semba machuna yini baba besimama baba besifazane. Baba besimama baba besifazane. Manje sindethela ngengoma emnandi umzukulu ufeature uMadala kunene wayedlala enye instrument lapha emnandi kakhulu ezwakala shunothe kwehluka sinshango shunothe kwehluka mkhaya la usuka le waceza sikhuphe siphethe umzimkhulu noceza la uceza kule olundi ke baba le olundi emahlabathini baceza kule olundi emahlabathini manje senikhuphula ngayo umzukulu madoda washo kamnandi manje umzukulu madoda sasiyisizwa nje thina madoda washo kamnandi ngengoma usho ukuthi nasidlalele iphi ingoma sokudlalela yona njengamanje kanti nama-calls sawabamba nawo ku-0609 161 237 usho kamnandi lapho abakwethu uthi usonothi ngimdlisi abantu abaningi bayamazi umzukulu kwingoma eyayithi sungaze ungishiye usho kamnandi la uthini la umzukulu uthi ngizithandela umngami kodwa abantu bathi ngidlisiwe ungidlise kamnandi nje mangidlisile ungidlise kamnandi kusho ukuthi nguye wavumayo usho njalo kuyathi yime ngavuma ngathi akangidlisi manje uvumena nje usho uyeke usivumele Asike sibambe lapha eCall engathi yangena iCall. Kunjani Khula FM sawona? Kuhle. Akathi kusayidlaba ephika nje lesikhuluma nobani la? Iyo leziphindane kubo ngomzukulu lapho mawubena amaxoko othandweni. Mabili amaxoko othandweni sokubhekele yona. Mabili amaxoko othandweni ake sikubhekele yona. Hayi khuleka sokufakela njengamanje singayifaka ilandelana wayizona. Danke Braz. Ama-comment asavela ncane. Hayi nceku. Iyo la. Abawethu lapha emakhaya sifonele lapha ku-060 161 bathi 237 ningasifona lapha emakhaya nisibambe bakwethu niyasifonela live lapho live ithi Khula FM manje simthuthuka ngamadoda umfana kaceza umakhelwane
Bantu abantu sabonke nje inkomba bazilande phana weneliwa kaya nomdlalo umzukulu kathi kodwa akazambona siyafana kodwa akazambona usho kamnandi la mzukulu uthi ubuyile makabahle kwakwethu akabuyi makabahle kwenziwa kanje leko uthi kanti ushana bathatha umzukulu semthetha phansi bathetha madala semthetha khona manje bathetha lonke bafikifiki udlafikizwa kanjani umlando ke lo akungekho wankomo idlule edolobheni mina ngoba bathatha emzimkhulu emabhaceni emzimkhulu madoda iphuma manje lapha empapho nabathatha ngikhuphula umzimkhulu lapha sikhuphula umzimkhulu nolundi bakwethu ishi Gijima wena. Umile nje. Gijima. Umile nje. Majoda. Sakuwa mlanzi majoda. Son, better gospel. Kabaribe papa kasha da raba tsaye na shafa ta sa. Washiso into mazana phela wasemncane kakhulu manje sinto